kusho lokho amaphilisi esiwanikwayo kule zitolo lezi ashushumbisiwe la adayisa khona amanye adayisela emadrowini kanje livezwe kanti olufuni leli phinde kuvalwe yabo and uyazi ukuthi unikwa laphana purely toxic. People are responsible for that are people from Bangladesh abakhuluma isibhangra, are people from Pakistan abakhuluma ilanguage ethiwa isparki. Do you speak Parki? Or no? Are people who speak Parki? And thereafter, there are people who speak Mandarin, China. Those are people who are responsible for smuggling those pills. They are full of toxic. They carry a lot of side effects. They are not complying with South African standard. And most of them, they are not even generic, they are fake. They will sell you a Viagra, but knowing very well ingredients inside are not Viagra. It's just printed Viagra. And you see, look, prescription, clinical assay, it is so faded because they use poor ink when they do those counterfeit printing. Asibuyele ke sizembizeni. Ngiyithanda mina imbiza ngoba ngumuntu omnyama futhi ngumelaphi wendabuko. I-challenge ekunayo ngembiza yomvusankunzi ama-ingredient afakiwe. Mesakha lo muthi sifaka wonke amakhambi. Bese siwafakile amakhambi bese begaya izilwane ezithize babayishise nazo bazifake phakathi. There's nothing wrong. Ngempela futhi iyavuka induku. But there is something else that they put. Angeke ngikwazi ukudishow umsebenzi wenyanga. Anginankinga nalento abayifakayo. Iyona le nto ukuthi uvukelwe ngokusheshsha. But nginenkinga ye-preservative. Yini eyenza ukuthi ingaboli? They don't preserve it. Bayidayisela kuphi? Bayidayisela ema-toilet isikhathi esiningi. Okazo? Bayidayisela ema-toilet. Iphuzwa la, kubhoshwa la, kuchanywa la, kushawa indlwabu khona la, kudayiswa iphilisi futhi khona la. Yonke into yenzeka khona e-toilet. Yambona umuntu use-toilet akasaphumi. And ushaya indlwabu la ngaphakathi. Dayiswa iphilisi la, kuyachanywa la, kuyakhulula la. Then imbiza ke i-preservative, it has never been preserved. If ingenayo preservatives, there is something wrong. Iyonakala, iba stale, iba nephunga elimbi because isithatha isikhathi. Akayipheki manje mingadayiswanga ayichitha pheke. No. Ihlala kuyena ku 2 liter la ngase toilet. Udayisa amakinati la badayisana. Badayisa amakinati la nogwaye. Nayo ke futhi la. Ngisho ukuthi sinalo challenge. Once yaba preserved ngendlela right. Benza nje izinto ngendlela right. Iyohleze right. Bakhiphe ke nalento abayifaka ngisho ke. Bakhiphe nalento abayifakayo. Kube nje umuthi wesintu u-right ngoba idosi yakhona kuba ikota yenkomishi. Uyiphuza ekseni, uyiphuza ntamba because idemand idosi ephezulu imbiza. Ime ukuthi genuine. But imisifakwe lento kuba into encane, hayi shaya into encane nje. Uzobona ngalondlela ke imbiza sinaloko. But let's comes to black stick men's libido. Ihluke ngani? Ihluke ukuthi yona ayikho preserved. Number 2, ihluke ukuthi ayikho into esetshenzisiwe synthetic. What do you mean synthetic? Into fake. Yonke into esiyisebenzisile, into esuke thina siyithengile, we use ginseng. Once we use ginsengs and sisebenzisa nemithi yethu yesintu. And thereafter there is nothing enye othola ukuthi uma uyifaka kwi-chemogram uthi detector positive ukuthi kunama ama-chemical afakiwe la in order ukuthi umuntu usisavuvukala. Nanokuthi ayiphathisani nekhanda. Le mithi esikhuluma ngayo liyavutha ikhanda. Yakavutha enye ngakacishe ngangayenza nje ngiyophuza amanzi akusenze kufa. Hayi phuza amanzi kakhulu. Hayi kushisa namadlebe ke manje. Ngathi hayi ngeke lento le. And la maphilisi Babu Dokotela abantu abanenhliziyo iyami inhliziyo. Ngeke ingami. Ayilande kushisa kuzo ubothi ngathi ngifluma. Athi akuthini athi yini ngathi ungena umkhohlane washisa kangaka. Uyashisa la kodwa la izansi awushisa. Hayi ngeke. Ngalondlela ke i-black stick men's libido iyakhelwa to the particular standard. Knowing very well ukuthi ekwakheni imithi and preservative and assessing imithi akuyonto yayizolo. Ngayenza lento wena ufunda u2 esikoleni. Bengithi ufunda standard 2, ufunda grade 4, mina ngenza lento. Engisho ukuthi we are not making mistakes and we know exactly when it comes to packaging and assessing, we know very well. Grinding and yonke le stress levels. Mina ngiyawakho umuntu ngenza stress levels ufaile ngokuchitha. Uma kwafaila i-stress level ngiyawuchitha because Dr. Spate has taught me very well ukuthi wengibiza ngosan ngoba kancane kakhulu ethi son, make sure that before you dispense it do a stress level. Siyabonga.